Alright, South Africa ngiyanibingelela wonke umuntu othe wanenhlahla wabukela le channel. Igama lami uMelisizwe ngibongusa umfowami Nomiya. Ungwadi mehla zethu sidinane esadini majola phansi eFriday la engiqhamuka khona. Kwamnyathi isigodi kwesenkosi uPhuli induna Sabelo owakaMadela. Mawukuthi uyathanda ke ukungifollowa noma unothando lokungiphinda endla vele ungiphe nje usubscribe lapha ku YouTube. Ungalenzi iphutha. Yabo lento yakho buka now la nizani subscribe. Ngicela utofe yona ke mfethu. Ngisukuyenza leyo nto. Yabo mfethu tofa ngicela idlulise unikeze umakhelwane nomakhelwane unikeze umakhelwane ukuze uzokwazi ukuthi ezobuciko zigcwale yonke indawo. Usesha kanjena ukuthi ezobuciko search, ezobuciko chat, ezobuciko chat isilungu siyabaleka wena bese uyasesha lapho. Yabo nje manje nginamaciko, ngizokhuluma nomculi, ngizokhuluma nembongo, lo bambiza ngomsezana, lo bambiza ngomzukulu. Kodwa ngifuna basho ukuthi bawobani ngendlela bafethu ekuvele kwenzeke ngayo bese babaculi bebizwa ngabanye abantu. Yiyo lento egcina uthola ukuthi senifika nithi asimazi umculo osibanibani uyivukani. Sanibonani bafethu? Yothi wentombe show zizabantu futhi abaloyela phone mfana sesamakambe kese nje bathi montungulu ingadlanga zokushesha ijabhela phansi bathi ngonyanyava nabo ngoma nkulu bathi ngoma umuntu abasakazi ekseni semini netambama yibo labo bantu two ufana nalo ufana nalo bathi uMazivotela kanjalo indaba lana bafethu anginibingelela uMajongos lo mfana kaMthuli endaweni kwaMaphumulo eBhamshela. Yena uMayivotela oneqhaza elikhulu lokuyivotela kwayisho libingcwele zathi hayi asimazi uMajongos uqhamuka number 1 kuyigcwalisa uqhamukaphi. No hayi mina lo Majongos bafethu. Manini bafethu yiphi into esingayenza ukuthi kubantu abakhala ngokuthi abanazi nibenze kube lula ukuthi banazi utholakala kanjani einkundleni zokuxhumana ukuze bezokwazi ukulandela amapage abantu bakwazi ukuthi bahlale benazi bahlale bazi ukuthi bakhuluma nobani. Siqale silenze iqiniso lokuqala lokuthi siqale sibonga abantu ukuthi basibekela sibesibeke khona okuyinto enkulu kakhulu ukuthi sithi siqala sithi sivela sibe sifela ngalolu hlobo sivele ngalo phela ke igcwalisa eminye imicimbi emkhulu kakhulu ukuthi sibe semlandeli sibonga kakhulu ngalokho sikhona lapha enkundleni zokuxhumana kakhulukazi kwinkundla enkulu kakhulu lapha ku TikTok. Imbongo yasebukhosini ikhona lapha ngokuthi yasebukhosini media noma useshe ukuthi imbongo yasebukhosini ngikhona yonke indawo igama elifanayo. uMajongos lo bafethu uyatholakala ku Facebook Majongos Mthuli, ku TikTok Majongos 3. Inamba nje mfowethu uma ungena kuyona yonke indawo nje la ku Majongos na ku TikTok uzoyithola. Into nje ngitholakala kalula, akekho umuntu otholakala kalula njengami. Hayi into efanayo nje efanayo iyafana nje lento. Kulungile ngihleli nazo insizwa ethe zadlu number 1 zayitika ahlala phezulu wachaza izwe lonke kumanje social media yavungama. Bawukuthi angazi uyibone lezo inkulumo gijima uyongena ngaphansi epage egcwalisa ubone ukuthi kwenzakalani ngomhla ka8 kuNovember. Angithi umhla ka8 bafethu? Yeah, 8 November. Kuthiwa kuseThekwini Kings Park sikhona lapha. Hawu ilani yodlala khona noma ngijima leso stage. Acabanga ngoba ngizofika ngiqale kwigcwalisa bese ngithi tshwe eKapa eCape Town lapha yana kwiKhayelitsha Maskandi Festival. Phela bafethu sithenga amathikithi ziyakhala. Uzondiza mfana iflight manje le ngiyakundiza uqale wandiza manini bafethu manini uqale umfana wandiza waqhamuka ngiyakhumbula ufike wa number 12 wa number 15 yeah 12 waba number 12 wa number 15 wathi usuka wawuflya sakubona usukuhleli number 1 3 weeks Into yakuflya kulungile bafowethu ngicela nitshela abantu ukuthi bafollow leli page bafowethu lona bafowethu siyacela ukuthi nifollow ipage ezobuciko chat i-channel enkulu le esafika engathathi side engenamuntu ukuthi ubani nobani uthatha nje into enhle wonke umuntu ofisa ukuvela nofisa ukuthi akhuliswe uyakhuliswa. Siyacela nani nikhulise bafowethu le channel eyenu nonke. Kunabafowethu ababizwa ngamagama okuthiwa abafowethu abafikayo. Into engizoyenza abafowethu ukuthi ngisebenzisane nani yiba neingoma yakho eno 500,000 sizosebenzisana. Uyabona wana ingoma eno 500,000 wana into zakhe eno 500,000 mina ngizoza kuwena ngizosebenzisana kuyaphezulu ngoba ngenzelani sifuna lento ukuthi abaculi abawulanaka umsebenzi wabo. Kunento eniyenza abaculi ufika uye studio ngemali uphinde ubuye uzosendela thina ku WhatsApp uthi asilalela ingoma yakho ku WhatsApp. Angisebenze mina ungalinge ngisendela ingoma yakho ku WhatsApp ngisendela ilink ka YouTube wakho ukuthi utholakala kanjani ngihambe ngolalela ku YouTube. Bangangena la iPhone yami nayo ingoma umculi la iPhone yami ngathiwa uzoyilalela ukhona uYouTube
likhona idatha yabafethu idatha lisagqilaza umculi nomculi uzakwazi ukuphumelela ngicela abafowethu ahambe asise ku YouTube sinikeze ilink ingane yakwethu ake ngehle ngobondo njengesicabucabu gabi umfana wangu wathi